Khehlelezi mfana wami. La kumina mfana wami uyingane. Uyohlala uyingane. Ngakutshela mfana ngathi wena uyiskema. Awukwazi ukusiza abantu. Ngakutshela. Uma ngikutshela iqiniso wenzani wena? Wathi kulungileke ucela ukuba umshayi wesibhakela. Angithi wena usomanqindi wena ngithi. Angithi ula wena, ula wena. Ula. Lalela ke mfana wami. Ngoba ula Khehlelezi masimba akho. Ngithi mina ke, kusho mina uKingibhaka. Sengiverifyile. Kuzona zonke igodlo zabo. Ngiverify lento because angifuni ukuvuma into kanti ngivuma amasimba ento. Ngiverifyile. Kwabonakala ukuthi le fight oyihlelayo uyihlelela ukuvuka. Alright ke. Vele njengamanje obuwile. Vele ufuna upataniswa ngoba ngisho kwifamily yakho uyasazi isimo sihamba kanjani. Uyasazi phakathi angithi unamakhosikazi awu3 wena. Alright ke ngikho ke lapho la ngikhona. Ngise fighting la ngikhona. Esigodlweni kuvunyiwe mfana wami ukuthi as long as mangizolwela ukuthi waqola abantu kade ubasabise uthi uzobathakatha bakubona lethu ukuthi awazi ukuthakatha wena awazi lutho wena ingakho uxebuka ngishubuso masimba uxebuka ngishubuso uxebuka inyawo abafazi bakho bahlukumezeka behlukunyezwa uwe as long as ngilwela abantu ukuthi wabaqola bese ngiyaphinda ngilwele ukuthi wena Khehle hey angazi noma ngize ngoba ungicelile wathi nzama ucela ngoba mina ufuna ukulwa nami nansi impendulo asiye ringini ngifuna ukukushaya mfana wami ngikushayela abantu Khehle funa ukushayela abantu asiye ringini umahluko iringi engiyifunayo angifuni iringi ekuzoba nabantu abakhuzayo ngoba angithi asidlali angithi akwenziwe iscash ngifuna kiwe ringini ngikubambe ngalezi zami izandla egameni lokuthi kunamaqala akho avuliwe emaphoyiseni ngokuhlukahlukana kodwa lawo macala aphela ungayanga enkantolo ngifuna ukukushayela ukuthi ngifuna lobo bulungiswa omgenzakalanga kubantu ekunamaqala khona ngishawo ukudlwengula phakathi Khehle khuluma nawe Khehle ngikhuluma noKhehle manje khona ngisha amaqala okudlwengula aphele engayanga enkantolo icala once baba laba kwi docket laba ne case number liphele court lelo cala awakho aphele kanjani iyiphi court eyakuthola ukuthi awunalo icala Khehle yiphi kulamacala amangaka uqhaqa akulandelayo ahlukahlukene iliphi so mina ngithi ifight engifunayo angifuni ibe nomuntu ozokhuza nozongilawula angilawulwa mina mase ngivuka ipower yami ngilawulo imino lawulayo and ngifuna ukubamba ngalezi zami izandla ngikuhlale la mase ngitwista leli khanda lakhe ligcwala amasimba ngilitwiste leli khanda ligcwala amasimba ngikushiye libhekele engekho ozolamula ukuthi abantu bakhona noma abantu abekho ngisele indaba ngoba ngiyaphuthuma manje masimba akho ngiyaphuthuma manje ngifuna ukwenza ubulungiswa nango omunye ubaba wahamba ngonyawo ngoba efuna ubulungiswa wasuka eMpumalanga waze wayongena enkandla ngoba efuna ubulungiswa khona abanye abantu abenza noma yini befuna ubulungiswa uma kuukuthi mina kumele ngibambe wena ukuze kube nobulungiswa kubantu ukuze sinqobele abantu izimpi zabo ngoba deep down baba awuyona inyanga awuyena umfundisi wamasimba othwebule ngisho amadlozi kubo udade wenu wamthatha wazombeka kuwe umenza umkhovu wakho kanti uyazi wena uthwebule idlozi ukuthi bangaphumeleli bonke abantu bakini uhambe ulale namantombazane isigodlweni ngifuna ukulwela lobo bulungiswa ke lobo
funa umuntu ozokhuzwa ngeke ngithi ngithukuthele ngithi ngidila nawe sengubambile mase kuqhamuka impatha izothi mdedele manje engathi kuyadlalwa la baba. It's not a boxing match, it's a do or die. It's a do or die la. Mawufuna boxing match hamba okhuluma no Big Zulu, hamba okhuluma no Casper Nyovest. Ibona abantu abadlala ama boxing match labo. Ngidlala boxing match mina inyoni ngiyayigwaba ngokwepower, mina inyoni ngiyayinyisa ngokwamandla, mina inyoni ngiyayibamba ngiyipitshize baba. Nazi ezami izandla, nazi ngiyayibamba ngqi ngiyipitshize ngikinye ngisho ngazama ukulawula mase ngidilana ukulamula eqhamuka eceleni kwayena ngeke azaphephe. Ingakho bengithi ngibafuna abantu ngoba noma yini mangenza into funa ngiqale ngivikela abantu kuqala before kumina. Umuntu ubalulekile kodwa umuntu othi ufuna ukuba khona kwisini akeze nginika idate ke ndoda ngoba mina ngokwami ngikufuna ngoFriday lo njengoba iphela izophela lenyanga Friday wokuqala kuNovember. Funa ngoFriday mina ngibhekanga idate ngizobuya kodwa ku live sengibuya ne date. Angifune umuntu ozolamula abathi bazobuka babangeze eceleni. Ngifuna ngizohlala la, anginikeze itiphu baba, ngizohlala la vele untekenteke uhlala la ngikubambe ikhanda ngimfuyinye ngilithi hayi ngoba kade ngifuna ukulwa nawe kodwa mina ngifuna ukukushaya ngama facts wokuthi awudlali ngomuntu. Umuntu uvikelwa kanje, imali yomuntu eyedlozi lakhe. Lento eyikhulumayo I exist ka spiritual world. Uma uthi ya exist ake uyichaze silalele. Maybe ngizothi I exist masuyichaza kanti mhlawumbe izoyenza isense imini ongaqeqeshwanga ngaliyona. Ake uyichaze silalele. Uma ngizothi mangithi I exist bese uyabaleka wena uthi ufuna amanqindi vele wena umfana omncane. You are still young, my boy. You are still young, my boy. Believe me, you are still young, my boy. Izwa ngami. Angibize ke ngibhaka for nothing mina. Hambile ngibonile ngizenzile. Ngenhlanhla ngoba ngivala ngawo king. Kunezinto ngezigaba engidlule kuzona. Ngaqale ekwaluseni. Before ngiye kwaluseni, ngaqale ngahamba ngonyawo ngesikoleni zingekho icathulo. Kubanda kunongqoqwane. Ngihambe ngonyawo uqina ke lokho mfana. Uqina ke lokho. Siyayibongela inzalo yamanje. Ethi nje iqala ikole isine icathulo isino transport abayise ekoleni. Mangibuya lapho baba ngalusa emakhaya. Mangibuya lapho ngakha amanzi isipapa kusihlala la. Hey baba, I rose from humble beginning, believe me. Angikho ntekenteke. Mangisuka lapho sihambe siye ehlathini yotheza inkuni kubekelela inyanda. Beka inyanda baba uze uyibophe icije ngaliphakamithi. Abazali balindile. Tshelwa mina ngeke baba kuzoqhamuka umfana ka1990 azongitshela amasimba. Khohlwa. Ngeke umfana ka1990 aqola abantu ezifu uqola umuntu usemthethweni. Kusasa uyisayoni, kusasa uyisangoma, kusasa uyinyanga, kusasa usonkontreka, kusasa uyichamu ulala nabafazi. Baba, kubafazi olala nabo. Khona ngishabanye. Engathi babevela la ababomama abadala abanye abasekhundleni eziserious olale nabo wena. Lale nabo wena. If it push me ukuthi ngiveze leyonto ngoba nginobufakazi uqovana nabo. Unomfazi kodwa endlini uhlukumezekile umfazi wakhe kuthi uMazulu baba. Uyabona nje bandla even uMazulu umhlukumeze wena waze wamiscarry ingane yakhe ehlukunyezwa uwe. Kunabantu abeze esontweni bethi bazosonta uyasuka wena ulale nabo beze sigodlweni bezohlola ufika ulale nabo uyabona ubahlukumezile abantu uthi uya ko Cape Town kanti ubizwe intombi lapho nomfazi endlini mhlukumezile uma kwathi kusuka lapho walanda abanye plus nabo wafika wabahlukumeza abafazi abanye ulanda abantu bephila kahle emzini yakubo kanti ubalethele kuzobabukanisa la uzobahlukumeza uhlukumeza labo obalandile uhlukumeza lo mfazi okhona. Angikhulumi ke isono salengane Nkosi yami uNkulunkulu ngiyacela thela umusa ngicela benzeke ubulungiswa kulengane cela benzeke ubulungiswa kuma wengane cela benzeke ubulungiswa ngiyacela lapho ukhona mawengane mina umsebenzi wami ukuhlola mangihlola ngibona yonke into mangihlola ukuhlola mase ngiyalapha
So njengoba ngikhuluma ngezinto engiyihlolile ngayibona sengiyadeliver. Normally mangihlola umuntu ngima naye kanje, ngimtshela indaba zakhe. Hayi kanje, lo ngimtshela ngoba ungizele ngobuso. Umsebenzi wami ukuhlola. Ngithema nguhlola mfana, ngawabona amacala akho. Avuliwe avala ngongekho emthethweni. Wena. Mangihlola ngambona uma wengane. Owathola ingane elokhuzana enebala elimhlophe, umhlukumeza uma wengane. Ngiyabona uyiphika ingane yakho uze uthi akwenziwa ama DNA test. Ama test aba positive. Kwathiwa yona ngiyakubona ungayondli. Ugcine nini kumnikeza imali uma wengane yakho? Ugcine nini? Noma wazi ukumthuka nje. Ufike ulale namantombazane bese uyabuza uthuka yena. Lento kade uyenza kubantu bese uthi yenziwa uma wengane yakho. Ugcine nini? Yona ingane uze wadliwa umuze emhlanga, yakuyavakashela emhlanga. Yona ingane ke ike idlale nezinye ingane zakubo liyangane. Uma iya kudokotela uyayikhipha imali njengoba iattend udokotela. Khehlelezi unesono mfana. Unesono. Ikala lasentuzuma Khehlelezi laphela kanjani? Laphela kanjani? Angesho ukuthi ngithini, ngithi iqala ngeke ngiphumule bungenziwanga ubulungiswa ngecala lasentuzuma ngoba wahlukumeza lapha. Wahlukumeza mfana lapha. Wahlukumeza. Ungisukelile. Ungisukelile. Uyakhumbula uthi uyangibopha. Uyakhumbula uthi uyangibopha. Wawuthi ungibophelana. Angithi wawungesenazo into zozisho nozogadla because ngangibeka amaqiniso. Uyakhumbula uthi uyangibopha. Wawuthi ungibophelana. Wawuthi ungibophelana. Angithi uyazi ukuthi awukwazi ukuyimela into spiritual. Uyabaleka njoba ubalekele wathi akuyoliwa kwiboxing, wathi akubizwa ama sponsors azokwenzana ama sponsors. Azokwenzana ama sponsors. Ufuna ukuvuka. Ungithintile mfana wami. Unzama ke uBhaka lobu ukhuluma ngayo yimi. Angithi uthe yimi. Uthe yimi angithi. Angithi yonke social media ithi yimi olala nabafana. Futhi mawubuka mina nje. Awubuka mina nje. And mawubuzwa bekubuza abanye bethi yindaba uthi uKing Bhaka ulala nabafana uthi hayi indlela akhuluma ngayo imali. Uma ngabe ukhuluma kusho ukuthi ulala nabafana mangabe ushumayela lapha ya eZion ushumayele uzukubheka phezulu usuke wenzani la usuke ungakhulumi uzama ukuletha ukuphila kulabantu abasuke bengakuboni uyiqona mawukhuluma baba usungena umoya akukhulumi wena kukhuluma ipower engaphakathi khuluma ipower engaphakathi mangabe ukhuluma noma social media usuke wenzani uyazi ngifelani ngifela ukuthi mina ngingabaqwashisa abantu ukuze basikweme. Uyalifuna iqiniso ukuze bascam. Afuna iqiniso. Abantu ngiyobaqwashisa and ngiyobafundisa and ngiyobalwela up until I die. Not now. Not now. Ngizokukhumbuza ndoda. I'm waiting. You challenged me and I'm accepting your challenge. Ngithazikhale. As long as mangilwela ubulungiswa kubantu kodwa ngimfuni umuntu ozoba unompempe nomuntu ozokhuza inkinga ke babite nga act hlobo mafuna uactor hamba lapha kumkhokha nakuzalo uyo actor lapha hamba khona ingakho wathi noma umuntu uyazama ukuzala ukuact babotha hayi ngeke umbhedo le uzosilemaza ireputation yelokhuzana yelento yomdlalo wethu baqosha zama actor uyakhumbula uthi khona ubiyamoli yakhe wawuwe hey we madoda your challenge is accepted my brother your challenge is accepted funa ukubamba ngizohlala la and mase ngihlalile ngengidedela buka ngengidedela ngothi mangihleli la before ngihlele la ngiyokuletha ngo right okobe ngathi ushawa ugesi kuyothi noma uvikile ngiyoshaya kuthi akuphuke la
noma uviki utekenteke wena awuyona insizwa wena yona insizwa so njengamanje ngithi mina as long as ngilwela ukuthi ngilwela ukuthi akube nobulungiswa kubantu ngingenza noma yini for the sake of people nabantu futhi ngicela bangi accept ukuthi isinqumo engasithatha ukubalwela